Sanibonani guys, igama ngiqobile ngimfisela amazibela inimba ngomhla ka-1 June. Guys, namhlanje umndeni wakaMabandla uke wadecide ukuthi wakhe i-meeting mayelana nodaba likaZethu. Bebeloke bephikisana-ke ngokuthi kungani vele uThumeka benohlathi bengashongo ukuthi bazoba empilweni kaZethu. Bebeloke bethi hayi bazonakekela ingane kuphela. Kungenzeka ukuthi uZethu ubona sengathi bazomlaxaza as soon as ingane izalwa, ingakho nje akhethe ukumane abadube. Hayi-ke bathe bazokwenza kangcono-ke bezama ukuyovakashela lapha kaSithole ukuyokhuluma noma kaZethu. Kuthe kusanjalo ngapha-ke kaSithole uZethu nonina-ke bayazama ukubhonda. Uma kaZethu sewushintshile umqondo-ke ngokuziba uZethu, ushilo wathi wena mntanami awukaze wangihlupha, awufani nodadewenu. Udadewenu ngilahle ney'ngane eziwu-3 wangaphinde wabheka emuva. Wena bekuwuwena ungisiza ngisho naley'ngane lezi zikadadewenu. Ngakho-ke ngiyazi uzoba umama oqotho wena mntanami, okay? Yonke into izolunga, ngikhona mina ngizokusiza, ngizokweseka. Kuthe kusanjalo nje uZethu belake elele nje laphaya eyibeke ikhanda lakhe phezu kwetafula engakwazi ngisho ukunyakaza. Umama lapho yena ubhizi yaxoxa indaba, uZethu uphendula ngamehlo kuphela, uyaqayiza kuphela ugirl. Kuthe kusuka lapho uZethu wathi uzama ukusukuma-ke esihlalweni wacishe wawa. Uma wakhe wathi, "Oh, ukhathele? Ha, nodadewenu wayekhathele kanje ekhulelwe. Ithi ngikuthathe ngikuyise embhedeni." Wazama ukumtotobalisa uZethu. Lapho umtotobelisa nje akazi ukuthi uZethu uyigcishe ngamaphilisi, ugirl uyagula, hhayi ngoba nakho ezela. Umthathile-ke wambeka embhedeni walala uZethu. Waqhubeka kuma kaZethu waba matasatasa ekhishini, wasiza ney'ngane lezi-ke zikadadewabo kaZethu ngama-homework. Uthe methi uyezwa, hayi bo, kunabantu abamemezayo esangweni. Hhayi, wavula ikhethini methi uyabheka, hayi bo, kunamadoda awu-2 emnyango. Waphuma-ke, uthe mefika esangweni, hayi bo, uhlathi benothulana. Walivula isango. Wathi ya nginganisiza ngani? Wathi mama kaZethu size la sizocela nje ukukhuluma nawe. Wathi mayelana nani? Hawu, wathi mayelana noZethu. Wathi hawu, seniyakwazi manje ukufika la ekhaya nina? Angizibe nisithuka nithi nina singama-gold digger. Wathi ubaba kalikamva, hayi cha, manje sesiyabona ukuthi sesona ngampela thina sizozama ukulungisa izinto bandla, cela uzivulele isango. Wathi cha. Wathi hayi, ngicela uzivulele isango bandla sizolungisa izinto la. Wathi ayi ngithe angifuni. Wathi uyazi mama sisuka kude kanjani? Wathi hayibo, nisuka la niduzane 2 blocks away. Ningahamba ngisho ukuhamba ngenyawo kuya le kaMabandla, phindani emuva. Futhi bekumele ningifonele manje niza la. Wathi hawu, sikufonele kanjani ngoba singomakhelwane? Wathi usho kahle-ke singomakhelwane, angithi? So hambani-ke ukuza kweni la angeke nize nikhale kakhulu ngoba vele iseduzana, angithi? Hayi bo guys, nangampela bajika-ke abantu bakaMabandla bengavazi bembone ngisho ukumbona ngohlangothi uZethu. Guys, akupheli-ke lapho. Kuthe kungasekudala nje impela uma kaZethu ekhulume noZethu uthi nhla, hayi bo, kunomuntu okhalayo ekamereni. Wathi mesondela, hayi bo, uZethu usehleli phansi on the floor guys, uyahayiza ugirl, ukhala ngoma wakhe manje. Mama, yini kubuhlungu, kuyashisa eswini, kuyashisa eswini. Hayi bo, kwenzakaleni? Ha, ithi ngifonele i-ambulance. Hayi ma, ngidinga imoto, imoto kaXolani. Hayi bo. Wathi uthe inqaba indaba yabantu bakaMabandla, wathi ngithe ngifonele uXolani. Hayi bo, wathetha uNtombo, iy'nhlungu zimgrunya ngampela, hayi indaba zokudlala. Sesuka lapha kuma kaZethu wathatha ifoni kaZethu wabuza iphini, wayisho girl iphini esey'nhlungwini ey'nzima ehayiza. Hayi, wafonela uXolani, wamtshela uXolani ukuthi lalela phuthumisa imoto. uZethu la ugwinya amaphilisi, uyagula. Lapho uXolani ubeyifake kwi-loudspeaker, wonke umuntu endlini uzwile ukuthi uZethu bezama ukubulala umntwana lo sesiswini and manje ziyamshubela uNtombo uyiswe esibhedlela. Guys, pheli-ke lapho. UThumeka-ke bekade sendwazile sekuthiwa kuyahanjwa, kuze kwaphinde emuva uhlathi eyomlanda ethi hayibo, mamNgweva sambe. Kubonakala ukuthi ugirl uyabona ukuthi manje history is repeating itself. Uyabona ukuthi hayi impela nakhe ezoshawa ngemfi iphindiwe, kwamphinde kwamnetha lokho kwamnetha before. Guys, lena-ke kaNgcokana, nangu-ke uLazarus beno-Onga bayaduduzana. Uyasho uLazarus uthi ngiwutholile umlayezo wakho, ubungekho right efonini. Wathi impela yazi ngenze ngisho iphutha, ngaphuza utshwala, ngihleli noma wethu bangibona ukuthi hayi cha,
Shuthi mina kahle kahle khona into engidilisha nayo. I was so stupid to do that. Wathi ngampela wena why? Ubuselela ntoni utshwala? Because ngakutshela kahle ukuthi utshwala yibona ukwenza ukuthi lento le iphinde ivuke ime ngenyawo. Wathi ngiyaxolisa bandla Lazarus, nami bengingazi ukuthi yabo ngizwa amazwi la endlebeni yami. Kunento ekhulumayo endlebeni yami ukuthi angiphuzanga. At least utshwala benza ukuthi lama voices ngingawezwi. Izwi likaNkosini nathi liloke limemeza la endlebeni yami. Hayibo guys, Onga is sick. Uthe suka lapho Lazarus wathi, you know what? Ngizocela usisi lo siza la ekhaya kwenzela ukudla bese uyalala urelax. Akumelanga kube khona umuntu oyitholayo ngale ndaba lesi siyigqiba isikhathi eside kabi. Hayi nangampela avume ke guys. U-Onga kuthe sebehleli ke etafuleni baba u2 aqala hlambuluke ku-Onga ethi yazi fuze ngabe uyabatshela nje bonke abantu ngale ndaba eyenzeka. Wathi Lazarus, no, we've gone too far. Ngingikwazi ukuthi ngiyisho le ndaba le. Kuningi kabi sesikugqibile manje ngesikwazi ukuphindela emuva. Past izobe past. Wathi angazi ngakubonga ngani. Yazi ngikhumbula kahle ngosuku lokuqala ufika kumina. Uthi ya nami ngiyakhumbula. Awuzacile. Uyingane nje ihlangahlangene engqondweni. Uzonda wonke umuntu, uzonda ngisho umhlaba. Uthi ngacosha buka manje umuhle kanjani. Impela ngisho uma wakho uyayiqhenya ngawe. Athi yazi angazi noma singakubonga yini bra Lazarus, but ngiyakubonga. Yazi wena awusiyena umngane kumina. Kahle kahle unjengobhuti wami wegazi. Wathi kulungile. Kanti ulalele guys. U-Azande yonke le nkulumo yabo. Sesuka lapho washaya izandla wathi, oh wow, this is so lovely. Wamane washwabana guys on same time. Engaziphela ukuthi u-Azande uzweni vele. Wathi vele nina noba uthuni suka kude. Kampela ithini indaba yenu? Nase niba lavi-davi kanje. Cause ngithi mina nihlangene ngebhizinisi. This was not business. What is happening here? Hayi nangampela ke wachaza Lazarus ukuthi long time ago yena bekade ene wellness center nyana nje la athatha khona izingane ezihluphekile, izingane ezilahliwe ebese ke eyazinikeza ithemba lempilo, abheka ipotential yazo ebese ke eyayinikeza ke guideline ukuze zikwazi ukuba abantu abangcono. Ushilo ukuthi ke no-Onga was one of those kids, umthathile wamentorisha, and that is why he is who he is today. Hayi ke u-Azande bought the story, kodwa ke siyalazi ke iqiniso ukuthi no, that's not the case. Kahle kahle u-Onga did something. He killed someone. And again uLazarus ngoba vele uyilo baba uthanda ukuthi aqoqe intandane abasiza abantu abahluphekile, and since bazi ukuthi akakwazi ukuthola abantwana of his own, so manje wamthatha ku-Onga wamentorisha, wamupha ukudla, kushuthi ke wamgqokisa, wamenza waba umuntu, wamfaka emankampanini amakhulu ukuthi akwazi ukusebenza ayimele. Ingakho ke ephucuzekile nje today, kodwa ke une-past eloku imncuncutha kancinci. Ingakho kwesinye isikhathi ibuye ivuke ke inunu le ngaphakathi kena agcine kungathi uyahlanya. Guys, this is too much. Shuthi ke u-Azande ke uhambile wombizo u-Onga eceleni ke this time. Wasilelela la ndoda, ungaphindi uzama ukudika any information about me. Wena ungisukelile, ingakho nami ke sengithole information ngawe. If you ever do this again, I'm gonna bury you alive. Uyangizwa ngithini kwena? Futhi ngiyazi ukuthi wena bungeke uma ufune nje ukuthola information ngami, uthunywe uLazarus. Ukhumbule ukuthi ukuqhubeka usebenzela uLazarus lokudika information about me, you will go down. You have more to lose than me. So stay out of my business and I'm gonna stop digging more information about you. Wavuma guys u-Onga. Futhi bengena choice ngoba uyazi ukuthi ama-skeletons akhe ngeke singathi deeper than aka-Azande. Guys, haphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ngakhohle kusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama nqobile ngimfisela amazwibela inimba ngomhla ka-1 June. Guys, namhlanje kumndeni wakamabandla uke wadecide ukuthi wakhe i-meeting mayelana nodaba likaZethu. Bebeloke bephikisana ke ngokuthi kungani vele uThumeka benohlathi bengashongo ukuthi bazoba empilweni kaZethu. Bebeloke bethi hayi bazonakekela ingane kuphela. Kungenzeka ukuthi uZethu ubona sengathi bazomlaxaza as soon as ingane izalwa. Ingakho nje